Sabingelela. Mhlaba ushintshile. Sekunjalo. Sibingelele nje kube khona ukuthula enhlizweni zethu nasemoyeni yethu. Nalapho ke sikhona. Sincenga inhliziyo zethu ukuthi azibe nokuthula kulesikhathi esibi kanje. Udokotela 2+2 lo. Umelaphi wendabuko. Umenzi wezinto zenzeke kubantu ngaso sonke isikhathi. Umuntu okwaziyo uma umthinta ngokwelapha uthintane. Umsebenzi engiwenzayo lo engawuphiwa ngabakithi. Ukuxazulula inkinga zabantu usuku nemini. Ngiphinde ngibuyise ithemba kubantu abakhathazekile ngaso sonke isikhathi. Ngokubatshela ngaso sonke isikhathi ukuthi angeke kuhlale kunje. Kushiso ukuthi kusemhlabeni la. Umhlaba kuwona umuntu. Kodwa njengabantu sikunikiwe ukuphila kuwo lo mhlaba. Isifiso sami ukuthi sonke ngithi asiphakameni sizwe sakithi. Noma isimo singavumi uphakame. Totobe. Mubu umhlaba uyawubona uyaqoqa, mubu umhlaba uyawubona mubi. Ayikho into ezokusiza ngaphandle ukuthi ulungise isimo sakho qha. Thatha umuthi uvula inhlahla zakho. Thatha umuthi ulungise izinto uqhubeka impilo yakho. Uma ukholela umthini wesikhathini samanje, kholela kakhulu. Nawe othi cha kholele emthini baleka ngempela. Mawubona ukuthi kuhle kuwe. Ngiyaye ngithi mina kuyo yonke into okholela kuyo mawubona ukuthi yakusiza yenzisise. Mina ukuphatha umuthi nje kuyangisiza kakhulu ngiyohlala futhi kukho. Ngokulekelela abantu busuku nemini ngigcina izinto abayifunayo. Ngibenzele. Ya, ngifuna ukukhuluma kakhulu ngale ndaba le ethinta inhlahla yomuntu. Inhlahla yomuntu kayifakwa ngudokotela noma ayifakwa umelaphi. Mina ngifaka inhlahla kumuntu. Bakithi, angifaki inhlahla yomuntu kodwa mina ngiyayikhuphula ngoba umuntu nomuntu uzale efumbethe. Mina ngikhuphula lesiphiwo ozalo isifumbethe kusiqhume sephambili. Baqale babe nomona bakhulume lokho nalokho. Inhlahla kayithengwe esitolo. Inhlahla kayithengwe enyangeni. Inhlahla into ozalo ifumbethe. Akekho umuntu odalela ukuhlupheka. Ngakho ngithi sisukumeni ngoba ngeke hlale kunje. Ngiyabonga. Bye bye.